Abantu kade begcwele eThekwini beyobhukuda. Kade begcwele eThekwini beyobhukuda. Kodwa babuye bomile. Ababuyanga bemanzi. Kunemvula yasezulwini okungafanelanga ukuthi kushiye ngaphandle. Bakhona abanye akade belapha ebeach kodwa bangenanga emanzini, babukela abangenayo, bona bangenanga. Ikhona imvula yasezulwini, kodwa ungayibuka idlule ingakuthinti ngoba uyabukela. Kodwa khona abantu abebegibela igagasi, mabelibona liphakama bese bayangena. Labo abasinki labo, kodwa i-wave iba i-transport. Angazi mina noma uze esontweni noma uze ebukhoneni, angazi, kodwa uma uze ebukhoneni gibela i-wave. Ngoba na ungagibela leli kakasi lo nyaka lo esikuwa, wazi ukuthi uphetheni, kodwa ikakasi lingakuthwala.